Ngiphumelele ngwakashezi namhlanje umembeso wami ngibeswa uXolani Mbense la ekhaya eScourt Kabe kuZulu. Ngijabule kakhulu namhlanje usuku lwami olukhulu. Angazi nokuthi ngifila kanjani nje. Kumnandi kakhulu enhlizweni yami. Ngiyabonga kakhulu kuMbense ukuthi agcina akwenzile okright okulungile. Ngiyabonga kakhulu nakugogo, ngiyabonga kumamncane umalume nosisi wami nobhuti wami ukuthi bangisupporte indlela yonke kuze kufike namhlanje. Ngiyabonga kakhulu nakubo bonke abangisupportile abafikile. Thank you. Namhlanje uSonto uyambeswa yini nje omfisela yona yini nje senhlizweni yakho ujabula uthini athina amagama okujabula akho uthini ngifisela inqubekela phambili aphathe kahle emzini angasiphoxi ngiyamcela ngifisa ahloniphe umama ahloniphe ubaba ahloniphe umuzi wakwa Bense. Yebo wenkokho nje imaphi amazwi nje umphako ofuna umphathisa wona ukuthi noma kushisa kanjani angawakhohlwa lawo magama. Imaphi lawo magama nje uthanda ukumphathisa wona ebe umphako since emzini wakhe? Ngicela ukumtshela ukuthi noma indoda ingenzani iyenziwe ayehlele ayithobela abe ngaphansi kwendoda anganqungi. Indoda yakhe mayikhuluma anganqungi. Uma mezala uyaphiwa ukudla uyaphiwa itiye uyawashelwa. Abekezele nje emzini kuyabekezelwa noma kushisa kanjani abekezele. Siyabonga ngiyabonga namba 8.